umuntu uyakwazi ukuthi ahlolele online, uyakwazi ukuhlolela umuthi online usuke ulindeleni kumuntu uma uzomhlola ocingweni. Masihlola ocingweni noma ngabe kuphi nomhlaba kuba ukuthi uyangifonela ungithinte kunikeze ama details ukuthi ufake imali yokuhlola online kubaleni 700 online. Okay. Mase sekusigodlweni kuba 500. Ukushuthi umuntu ola eChesterville osemlazo osenanda angayizela uma ukuthi isikhathi siyamvumela. Kunjalo osempangeni osegoli Nelspruit angafona. Sisingaxhumana ocingweni iyalalela lento ayigeje. Hayi iyalalela kakhulu baba ishaya emhlolweni ishaya emhlolweni kakhulu abalalela abangaziyo bangofakazi kakhulu ukuthi hayi likhehla leli elingagogiyo hayi liyashaya emhlolweni phela lidalule ngoba manje into inenombolo ayidalule inombolo kakhulu baba ikhiphela isibongo ikhiphela igama ikhiphela indawo ikhiphela unyaka iyona idle nje kakhulu ukuthi hayi lento yenzeke ngesikhathi esingaka unyakeni ukuthi igama lakho yenza usibanibani owakwabane iyahlaziya kakhulu iyahlaziya kunomuntu ngempela ongakufuna ukuya enyangeni engahlolile kuqala uthini kuyena lo muntu before asuke egoli anganjani aqala lalele uthini lo muntu uqale adonso ocingweni akufaka u700 musu uyamlalelela uthini kuyena kunjalo baba into enhle kakhulu kuba before eze kufanele siqale sidalule ocingweni ukuze meza eze sazi ukuthi yini nani esiyoyisebenza eze futhi enethemba ukuthi uhambela ini yebo